Sanibonani Mzansi, igama lami ngingozipho, ngingowakwaZulu eNhlongwane eMahlabathini. La ngivakashele insizwa yakaXulu yeGeshenge TV. Kodwa ke kunolwazi engifisa ukulithola eXulu la. Njengoba ngilapha namhlanje. Ake nginikeze ithuba ubingelele nawe. Sithokoza sibonga kakhulu ke kwaZulu. Nalithuba ke mhlawumbe okuluveza lokusiza. Xabashi, ngiyabonga kakhulu ngoba inhloso yethu enkulu ke thina izipho Zulu podcast ukuthi sihambise ulwazi kubantu. Inhloso nje enkulu leyo. So ke lento engifisa ukuyithola mfethu namhlanje kuwena ngifuna ukusichitha isikhathi eside. Mfethu uyazi ukuthi kube khona ikhathi lapho empilweni noma emakhaya ngokwesintu sethu la ke silahlekelwe khona ihlobo zethu silahlele ihlobo zethu kuhambe ubone sekwenziwa imicimbi into engizoyibiza ngokuthi bese kuyimsebenzi mhlambe ngokugeza bakubiza noma mhlambe kanjani abanye abantu mfethu ngifuna ungithathe nje ungibeke ukuthi siqalaphi siye kuphi sisuke senzani. Ngiyathokoza umbono omuhle kakhulu lona oza nawo sazi ukuthi abantu abaningi uningi abasakwazi ukucosha kodwa ke ngoba silikhona lithuba leli oqhama nathi sizokwazi ukuthi esinakho nathi sikwazi sikuveze sikhumbule ke futhi ukuthi indawo zehlukene khona uthola ukuthi into eyenzeka la ayenziwa eMsika ayenziwa futhi ngalo kothukene mhlawumbe umuntu uthi hayi mina ngikwazi le nto kukhona indawo okuhlala kakhona kwenziwa kwezinto kodwa la ngokwazi kwami mangabe sizoqala umsebenzi uqala abantu abawu2 kuba ubaba nomama bebonisane ukuthi azi kunento eyenzeka la efisa ngabe sidlula kuyona. Uma sibevumelene ngalokho mhlawumbe isikhona bebona impahla esikhona abengenza ngayo lo msebenzi leyo. Into ebalekile ukuthi bese bethina ke imindeni le abaseduze nayo ngoba omncane ophakathi omdala ukha besinomcabango okanje bese bebukisana la bebona hayi nabo laba ayikho imisebenzi abanda ngaleso sikhathi ukuthi kuzokushayisana. Kulo date bona sebeyibonile enenyanga kusho ukuthi isiyavuma ukuthi ke sebengawenza ke umsebenzi. Ngoba sebevumelene nalezi zindlu zabo bomncane abadala mhlawumbe imiza khona oseqhudeni mhlawumbe khona semntuma kanjalo ngokwakhelana kwezindlu ezamkhulu wakho bahlangana kanjani mase bevumelene lapho. Yeah, ngiyakuzwa Xolo ngobambe. Mana ke Xolo ngifuna ukubheka enye into lapha ukuthi lento yokwenza umsebenzi ke makuthiwa kwenzela umuntu umsebenzi ekhaya. Siyayibuka indaba yesikhathi sonyaka like mhlawumbe sibuka indaba yesizini ukuthi ikhona into ekuthiwa hayi kule season singayenza kule season noma hlobo lomsebenzi sikwazi ukulenza kule season hayi kule season hlobo sikwazi ukulenza kunoma ngabe yipi season ikhona into enjalo. Ikhona ehlukene nje ukuthiwa nje mhlawumbe ukugumula uma wahambe wayeshona lo baba uyaseyagumula awugumule noma yinini kunesikhala ogumula khona ugumule kusiyagumula ehlobo. Oh yes ngiyakuthola. Bakhona eminye ke engakhethi imisebenzi eyenziwa noma ngasiphi isikhathi kodwa lo uyahlonishwa lo ogumula. Ngiyabonga kakhulu. Uma ngiyangizwa emakhaya kuthiwe uma ngabe mhlambe ukwenze isimo singaka mhlambe noma isimo sezulu kungesona kuba neziphepho kuba nani into ikhona into enjalo. Yiyo impela lesikhuluma ngayo ukuthi agunyulwa ngalesa sikhathi bakuba neziphepho uma kwenzeke ngesikhathi singafanele. Kodwa ke ukuqala kwenze singazi ke maphela izinto zihamba zishintshe. Yazihamba shintshe. Uhlonishwa ukuqala lezo zinto lezo ukuthi ukusika manje ihlobo lokho akwenziwa ngalesikhathi kwenziwa ngalesikhathi. Yeah, hayi qhubeka mfethu. Okay. Qhubeka ungithathe nje ngoba ngizofuna ulwazi mfethu namhlanje la. Sithokoza. Uma sekuthi sebevumelene ke bomndeni uthi hayi le inyanga le i-right nalo suku lo right. Useyabuya ke umnomzane noma kuyiyena kuyilo okhuluma phela kunabantu abakhethwayo bekhaya ukuthi ubani kuma kuthiwa yipi ovile bakusekhaya kwethu la kuvele kukhulume mina kunomuntu osuke ebekiwe ukuthi uyena osakhulumela ekhaya ngaleso sikhathi noma ukhulumela amakhaya ngaleso sikhathi ezohamba ke lo mnazo umsebenzi entshene loyo kome ngabe akuyena okhulumela izinto hayi ngosuku lokuthi bengifisa ukuthi lo msebenzi uqala useyasuka ke lo uyena okhulumayo useya kulowo ndlu leyo ufuna kube khona umsebenzi sebeyobika ukuthi ngenyanga ethizeni ngosuku olukuthi besicela khokho noma mkhulu kuba ubizo okumndeni akube nesithunywa siba khona ekhaya ingozi ukuthi ubizo okumndeni kunabantu abangahlambulukile kunabantu abangangeni ekhaya bona nasizo sonke sala ekhaya usucovekile umsebenzi wakho alithuma lo ozokhetha abantu okuyibona ababalekile ukuthi beze hayi nabantu bonke ababalekile khona ukuthi usenamacala usamiswe ngaphandle
naye uzobikelwa ekhona lapha. So uqonda ukuthi Xulu ngeke ngikwazi ukufika emsamo wakithi mangizobika umsebenzi ngifike ngithi kimi mndeni wakaZulu bondaba ezithi abomageba ngiqhubeke njalo njalo bese ngithi mina ngiyanimema nonke emcimbini esizoba nawo angikwazi ukusho kanjalo funeka ngikhethe inhloka ngabe oyedwa kubantu bakithi abadala abangasekho kube uyena engikhuluma naye ngimcela ukuthi angimemele zonke izingane noma wonke umndeni. Njengoba usho bona muzo uthi ozana nonke nimema nonke kunabantu abangafanele ukuthi besondele abanye ngizobika nje abanye babehambe bephinile abanye beqe isibaya sekhaya omama beqe isibaya sekhaya lo muntu usaboshiwe mhlamba abakamthilelini laba bangazi manje uthi nabo beze benifu bonke bese beyahlehla laba okuyibona ngaba bengamela umsebenzi bese ubona sesikhathi lekhaya ekhona sephethwe isisu khona sekhoza izibhobo sekubizeke nabantu abangafanele bebizeke khona futhi ngifuna ukudlula khona la ayithi mhlambe uzobiza umkhulu wakho kanti umkhulu wakho wahamba ephethwe isisu noma yiphinga la ngavala isifo nesifo umuntu esehamba siyavala ngoba ngisazombiza emsamo ngesikhathi embiza kanti wehambe lezo sifo buya nazo futhi bese sengena abanye ke izifo kanjalo bese ngidlule kulo mana ke Xolo uqonda ukungitshela ukuthi uma ngabeke mhlawumbe abantu sobabiza ke mhlawumbe mangabe singelashwa ngesifo esithile kulo muntu loyo uqonda ukungitshela ukuthi masithi thina hayi lesi sifo ngoba nje mina mhlawumbe nginesifo esithile shuthi mina ngafuza umkhulu wami wahamba ngaso amathuba ukuthi kube ukuthi sasa umkhulu washiya vele ngoba azange sesivalwe akhona sikhona engakho kufanele sivalwe ukuthi kuthiwa sekuyisifo sala ekhaya asizifo sala ekhaya azivalwanga ubuya naso eshiye nomunye eshiye nomunye manje ngazi bafa ngani bahamba ngani ucoshulufu bahamba kanjani animbuzi noma yini noma inkukhu yathi amandla ngathi ukuthi sivala zonke izifo eza abahamba ngazo imindeni lekhaya qhubeka cela ungithathe ungise lapha kulolu usizo engizolufuna kulo ukuthi mase senza umsebenzi sesibikile ke sesibamemileke umndeni ke sayemsamo sawubika umsebenzi wakithi saqeda yini ke kufuneka ilandele mase silapho ke. Okay bengisela la ukuthi uma ngabe esebika ke lo yena obikayo siyasho ukuthi ngosuku lokuthi sobe senza into kanje sesenzela abantu besicela ekhokho noma kuwena mkhulu akulula ukuthi ngabiza ukhokho noma ubiza ugogo ngoba labo baganile ufuna ubize izinsika zomuzi ngawukhokho noma ngawumkhulu ukuthi besicela ukuthi ubikele umndeni ukuthi ngosuku lokuthi sobe senza ukuthi lekhaya besicela ukuthi ukhokhokazi ukhuluma nokhokho besicela ukuthi ukhokhokazi akatshela amakhosikazi la ekhaya ukuthi aweze ezoga utshwala siqala nini umsebenzi la ekhaya ngesikhathi bephuma laba baphila bezi sebebikele laba ngale umuzwa ke nokade okasinabo lapho bekhebe phuma kodwa nabo kuba ngaba ngale baphuma nabo kwezinto zabo ababeyishile la sebezoga utshwala uma sekusele mhlambe iviki noma izinsuku ezimbili senihlaba imbuzi ke la ekhaya baqala ngembuzi baxoxe inkomo beyendlalele siyabuya ke futhi ke umnomzana uyena obikayo siyasho ukuthi nakho ke esinibikela ngakho ke sinicela ehlanganani ke nibe lisondela ke ekhaya nalapha bangangeni ekhaya besicela nibabikele ukuthi cha sebesenza ukuthi bangenzeka kube ukuthi nenzela umsebenzi umuntu kanti yena vele wangena ekhaya manje manje wenza ngaphakathi engaphandle isho into izokwenzeka vele akabikele ekhona lapho kodwa ngaphela isigwebo sakhe kuthiwa naka amaswidi akho kade wenzela sasikubekele wona yeah akasezenzekile yes sekufika ke manje ke usuke manje ukuthi ke kusizokuhlatshwa ke manje ke inkomo ngicela sebefikile ke zonke ke ihloko zabangaphakathi siyafaka esibayeni ke usiyakhuluma ke lo kuyena okhulumayo omakoti nje eyindlini leso sikhathi sebehleli phansi asekho umuntu ofuna eyaluze ngoba sesekubizwa manje ke izikhulu zomuzi manje sebehleli phansi uyabathephuza endlela yabathuza meqeda ke lapho ke sebeyaqhubeka inkomo ehlanywe nombani uyakhetha ukuthi ubani umuntu ozohlala inkomo uma sihlatshiwe ke yenzwa yonke into yokuqala ofuna yenziwe sekukhishwa inyama ayidliwa abantu bokuhamba ingadliwa ekhaya funa mase qase kosiko uthathe noma imbeko ewu3 kuya ukuthi izindlu ezinkulu ekhaya zinganani iselapha kuthiwa ke yobuqo lapha nombeko wodwa izinkulu mabezuthu ayilikho kuthiwa mabonga endlini awukafiki lapho bese kuthi la eziko ubaba usekhipha umbeko owodwa asikabaphakile abantu bokuhamba sebehleli lapha useyawudla nawo umndeni bale ekhaya noma yena yedwa kodwa udlela abangasekho yena kufanele ibona futhi beqale bedle eqala isuke enyinyama yelapha okhona khona ugogo idle ogogo udlela amakhosikazi ala ekhaya kube ngaphakelwa abantu
uma seqedwe lapho ke sukuyima ke sekuphakela abantu sishisiwe ke le kuyona ke eshisa lapha ke lamacuya kuyashisa abantu sishisiwe le ngisho ukuthi iyadliwa ayihambisani namacuya amacuya ahamba kodwa le nesuke nje beyidla la suke sebedlela laba abanye ke sesibahambe bese kunikeza ke abantu ke onyama kabanezela sebeyadla ngokwethe ngokuzakhono phela iyahlukana phela nawo vele khishwe usika lapha sika lapha yazi ukuthi le yebandla le iyakomama le iyaku Xulu ngenxa yesikhathi ngifisa ukukubamba kodwa ngifuna ukukubamba kanje ngisazobuya ngizokuvakashela ngoba ngiyathanda ukuthola ulwazi nokuthi ke mhlambe nabantu mhlambe abayibalandele mhlambe kakhulu mhlambe ipage lami mhlambe bakulandelana nami bekwazi ukuthola ukufunda ngesikhathi belandele bekwazi befunde lapha engisuke nami ngihamba khona nabathola ulwazi ngifuna sibambe kanje ke Xolo ngifuna ukuthi uma ngiphinda ngibuya ungithathe manje ungibeke ngifuna manje mase kuusuku lomcimbi sekungakusasa inkomo ngathi bibulawe ngayizolo sengifuna manje usuku langakusasa ukuthi masiqala nje kuseni senzani masivuka nje kuseni thina abantu bala ekhaya yini into esiyenzayo ngifuna ukukubamba lapho ke ngifuna nje ukukubamba la okwanamhlanje ngaphandle makukhona ubufisa ukueda kodwa ngicela ukuthi ungafiki kulokho engikushoyo ungafiki kulolu suku langakusasa engilifunayo ngoba lona ngifuna sikuhlalele phansi silixoxe ngoba lukhulu lona suku lomcimbi engilwaziyo olukhulu oluyilo sidide olilezinto eziningi ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazokujabulela ukwazi ukuthi so sekwenzwani ke ngosuku ke manje lolu ke okuthiwa kuyadliwa ngalo suku sesenzani kodwa ungangigoqela nje kulokho sesikukhulumile ngiyakubamba kodwa ukuthi ungadluleli lapha ya kezwakala ngicela ngoba usushilo ukuthi ke sesiqhubeka lapha ke ku part 5 so sesiqhubeka nakho ke lokho okukhuluma kodwa okwamanje bebekuseyilokho ukuthi uma ngabe sekudliwe ke ngalolu suku lolo lokubulawa inkomo lokubulawa inkomo phela sokulowo ngikushana nje amancane uyakwazi ukuthi ke mhlawumbe ke masebedlileke umphakathi sebeyavalelisa ke bahamba ke kushe lokho izindleke ezikhona belezophuza lezo ke bayaphuza sokusencane umsizo omkhulu usuke ungakusasa bese bayahamba ke inyama yakho sokusifakiwe endlini la kuyona la esukifaka khona lesoqhubeka ke kusasa ke ngalolu daba lolo okukhuluma ngalo ngiyashoza kakhulu Iqhaphasha ngiyabonga Mzansi angithatha ithuba ngibonga kakhulu kumfoka Xolo kwiGeshenge TV mfoka Xolo une TV yakho esebenzayo ngibona ihamba indawo ungathini kuba laleli noma kubabukeli bethu ungathini nje kubona ukuthi bazokuthola kanjani bakulandela kanjani wena ukuze bezokwazi ukuthi bekwazi ukuthola ulwazi kuma page akho ngiyathokoza kakhulu siyanquza mbukeli ngasekhaya ukuthi ungalenzi iphutha ukuthi ke ungayilandeli iGeshenge TV kuningi ekuphathele khona nezokuphathela khona futhi wakho nje ukuthi nje ulike lapha uSaskape lokho nje uzokwenza kuningi uzophinda ukuthole khona nalapha ke izipho nakhona futhi uzophinda futhi ukuthole khona futhi okuningi siyathokoza kakhulu Iqhaphasha ngiyabonga igama lami ngingozipho ngingokwaZulu bye bye Mzansi asithokoza kakhulu sibonga kakhulu